singakanani nobekeze ngoba isithazami singakanani nobekeze iyobekezela. Sanibonani ugogo uMseleku lo okhulumayo niyamazi-ke nani ugogo Umseleku ukuthi njalo hlale anilethele izinto benikade ningazazi ngoba efuna ukuthi nazi ukuthi izifo ezinye zivela ngeindlela ezinye ezahlukene. Uyabona nje kunelokhuzana nginomuthi la wesifo sebhande. Ibhande leli livane likuvele elithi mali liqale livele la mhlambe noma imaphatho livele khona kwesisikhathi liqale la eswini lapho kuthiwa khona uma like lahlangana yilapho ke isikhathi kuhlangana kwalo kube sekuba ukuthula kwakho. Manje namhlanje ngithi cha anginaziseke ngalomuthi webhandi ukuthi usebenza kanjani. Lo muthi lo uyaphuzwa kube sekuba nokuhlikihla lapho phucuke khona ngoba kuba sengathi uvela into engathi izobhala kuneyucu lapha unezilonjana khona ezamantumbana ngathi anamanzi phakathi. Ngalesi sikhathi uthola lo muthi okuphuza uphuza qede lezi zilonjana ezingaphakathi kuyizona esezize zaphumela la ngaphandle zibe seziyasha ngaphakathi zize izophumela ngaphandle zizosha ngisho ngaphandle uqobo. Sengisho ukuthi umuntu angatikwa ibhande limphathe nje kuze kube indaba kanti vele limphethe nje akazi ukuthi futhi uzolapha kanjani. Ugogo Umseleku uyalapha ibhande kahle kakhulu libalelwa insuku eziwu4 nje kuphela liphelile nya lishile ngaphakathi lishile ngisho uqobo ngaphandle. Ingakho ngithi ke cha nginazisa ukuthi ugogo Umseleku uyalapha ibhande akalibheki nokulibheka ngoba kukhona ukuthi ucabanga ukuthi ngiyakudokotela uthi uyakudokotela emva kwalowo uthola ukuthi kuzothatha insuku ukuthi usinde ngoba phela imithi yodokotela ayifani nemithi yesiZulu nezinto ezinye ezifundiswa ngemithi yesiZulu ngoba uyazi na ukuthi uma unesifo esidinga ukulashwa ngokwesiZulu wasisa kudokotela asikwazi ukushesha ngoba into ebesiyidinga asiyitholanga ngoba kufanele sithole umuthi wesiZulu. Ngakho ke namhlanje ngithi anginazisi ukuthi ibhande ngiyalapha futhi kuthatha nje insuku eziwu4 kuphela liphele nya kuwena ibhande futhi base liphela ungathi sekushilela ngaphandle kusile ngaphakathi cha kuyaphela inyana ngaphakathi zonke lezi ibhobwana lezi ezizozihlaba kabuhlungu ngoba zifuna ukuthi cishe inhliziyo cha nazo ziphela nyama kuphela leli bhande. Ugogo Umseleku namhlanje ikone bethi akanithulele kona. Ngicela ukubonga ke manje ukuthi ke ngiyacela ukuthi ngakabongi abantu bonke abalalela ugogo Umseleku nabamlandela ugogo Umseleku ngicela bamlandele kwenzela ukuthi konke ngisuke ngikufakile ungabukhona ongazokuthola ukwazi konke ukuze wazi ugogo Umseleku okay mawunenkinga uthi ake ngibheke lapha ohlelweni lami silapha ugogo Umseleku mhlambe kukhona okuzongisiza kulezi zinto engizoyikhuluma bese njalo uyabheka uyakufika okukona ukudinga usungena lapho ku-YouTube kagogo Umseleku usufuna inamba ufonela ugogo Umseleku ayibo ugogo Umseleku ngangena ku-YouTube wakho ngathola ukuthi uyakwazi ukwenza ukuthi angazi noma mhlambe gogo ngezwe kahle yini seyakutshela kugogo ukuthi hayi impela kunjengobusho. Inamba yami lapha niyithola khona lapha sengathi ngikhuluma khona njalo enzansi uyayithola inamba yami ukwazi ukumfonela ugogo Umseleku. Ngiyabonga makhosi amakhulu.